He is a very good footballer, very comfortable on the ball. He looks as well that he's very creative as well. Now Saile is going to put some pressure on Siyabonga Dladla. Copes with it admirably. Yina ke udlala ngiyamfanisa nje nomfana kaLindiwe lapha eWhite City uDavid lapha eWhite City umfana wakhe naye mude kanje uvimba kahle kakhulu ke umfana wakhe angazi noma kulapha ke bafana abancane baye ke eKaizer Chiefs ne-height ke umfana wakhe lapha ke uLindiwe iyamvumela ngempela ke ukuthi aqhubeka yovimba iBelouizdad nakhona beshaya ke ngo-2-1 sibe ngapha ke ibhola ke trap ibhola lapha yena ke mbukeli udlala amagoli amaningi enkotho ke thiba ke thinathi vimba umfana omncane madoda udlala Ngabati uzaze themba madoda weliphakamisa ke manje ngekhanda unompempe uyajaja lapha manje hayi keeper weSuperSport cabanga ukuthi ke ngikhethe yena kodwa ke hey bhala kabi kodwa ke hayi bazobona nabo phambili kulokwenza kushintsha namaPagania hamba nalapha ke uNkota shake pass enhle kuKhlobla nayingozi wasebenza umfana omncane madoda uDladla uMgabadeli first game yakhe kumaPagania ngebirthday yakhe lapha yena ke uDladla kuzomthokozisa mbukeli ukuthi mangenzakala ukuthi umdlalo kuphele kanje amaPagania enqoba ngo-1-0 ngazange ngeke igoli ke kuyena.